Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uxabana nomuntu omaziyo. Leli phupho lingaba nezincazelo ezahlukene kuye ngezimo empilweni yakho, ubudlelwane bakho naloyo muntu kanye nemizwa yakho yangempela. Ukuphupha uxabana nomuntu omaziyo akuchazi okuhle. Ngokuvamile amaphupho aholwa imizwa yethu, ukucindezeleka noma izinto ezisengqondweni zethu esingazange sizixazulule. Uma uphupha uxabana nomuntu omaziyo, kungasho ukuthi kukhona okungazwisani okungaxazululekile phakathi kwenu. Kuyenzeka-ke wena ophuphile ungabi nalwazi ngenkinga ekhona phakathi kwenu. Iphupho lizama ukukuvezela ukuthi ikhona inkinga akanayo lo omphuphile wena ongazi ngayo. Kungenzeka-ke ukuthi lowo muntu unokungakuhloniphi akanakho noma nje vele ninakho ukungaboni ngasolinye naye. Amaphupho amaningi avela emizweni esiyicindezelayo usuku nosuku. Mhlawumbe lo muntu ukwenze wakhathazeka noma wacasuka kodwa awangakhuluma ngakho, mase-ke uba naleli phupho. Kungenzeka-ke futhi ukuthi ube nalolu hlobo lwephupho uma kuwukuthi kunento empilweni yakho edinga ukulungiswa, kungaba ngempilo yakho yothando, umndeni noma impilo yakho yomsebenzi. Ngezinye izikhathi ukuphupha izingxabano kungabonisa izinguquko obhekene nazo noma ukungakhululeki ngezimo ezithile empilweni yakho. Amaphupho ayindlela yokwaziswa futhi uma uphupha uxabana nomuntu kungaba isixwayiso sokuthi udinga ukubhekisisa indlela ophatha ngayo abanye abantu empilweni yangempela. Kungenzeka-ke futhi ukuthi kufanele ufunde ukubekezelelana, ukuba nokuqonda noma ukuba nesineke ezintweni ezithile ezithinta ubudlelwane bakho nabanye abantu. Ngamafuphi, ukuphupha uxabana nomuntu kungaba uphawu lokungazwisani, imizwa ecindezelwe noma izinguquko ezithile empilweni yakho. Kuhleke noma kubalulekile ukuhlola isimo sakho sangempela ukuze uqonde ukuthi kusho ukuthini kuwe. Siyabonga, nisale kahle.